Ngiyanibingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu. Amen. Namhlanje ngiyawucela si ingene evini lenkosi ngaphandle kokuchitha isikhathi, incwadi yezaga noma Taga, sahluko 25 verse 28. Zaga 25 verse 28. Umuntu lowehluleka kutibamba ufanana nelidolobha lelibhidlikelwe tindvonga talo. Amen. Amen. Nasifundza liTestamente lelisha, siyabona lokuthi similo semKristu sivela sinhlitiyo noma ke ingcikithi yalo iTestamente lelisha. Nawufundza baseGalatia, Paula lapho se uyayisummarize noma uyibeka ngalokufishane nje indzaba yesimilo semKristu. Sahluko 5 verse 22 na 23. Namhlanje ke bazalwane, ngifuna ukukhuluma ngekutibamba, self control. Amen. I self control ke bazalwane, noma lokutibamba, kungilolunye luqetu nje noma luphiko lwesimilo sangempela semKristu. Ukutibamba ngilolunye luphiko lolubaluleke kakhulu lolo esimilweni sangempela semKristu. Amen. Similo sangempela semKristu ke bazalwane, noma ke leyo self control, kutibamba kwemzalwane, kufika kanye kanye nempilo yakhe umzalwane lensha lakhuluma ngayo Paula baseKorinte besibili sahluko 5 verse 17, lapho bazani balathi verse lelithi uma umuntu kaKristu usidalwa lesisha, Amen. konke ukuqala kuyendlula bese kuvela lokusha. Amen. Manje ke kutibamba nako kuvela ngalempilo lensha umzalwane layitholako uma afika kuKristu. Amen. Lithi iBhayibheli asifunza khona, ngaphandle kwekutibamba bazalwane, umuntu ufana nelidolobha lelidzilikelwe tindvonga, lidolobha lelihleti ebaleni, ngekuthi nje umzalwane wehlula kubamba umoya wakhe. IBhayibheli lithi likhuluma ngekubamba umoya wakho, kutibamba umzalwane, tibambe, self control. Amen. LiBhayibheli lithi uma wehluleka kwenta lokho, ufana nedolobha ke lelidzilikelwe tindvonga talo. Amen. Similo sethu sinebantu sebuntu, ngawusebenzisa igama lesingisi lengithi lelithi similo sethu sinebantwana, sinebantu nje ngemvelo yethu si horrible without Christ, ngekuloba kwaPaul Amen. baseGalatia khona, baseGalatia 5 verse 19 21. Similo sethu sibi, siyenyanyeka, siyesabeka sinebantu ngaphandle kwaKristu. Lesimilo sethu kuba buhlungu ngalesinye isikhathi ke bazalwane kubona ukuthi lesimo lesibi noma lesimo lesingakalungi sekutalwa kwethu from time to time sihle simanifesta nasesontweni bazalwane, sesiveta nje umntwana kaNkuluNkulu, sisesilunguta nje lesimilo lesi lesemvelo lesekutalwa, lesimilo sethu lesangenelwa sono, sangena sono sakudala isimilo esingiso sona, sihle simanifesta nakumntwana kaNkuluNkulu siveta. Kuyinto le lebuhlungu ke leyo bazalwane, lengafanele ukuthi kumntwana kaNkuluNkulu yenteke lento leyo. Kubate ke bazalwane noma kumntwana kaNkuluNkulu angabi nayo i self control, kuthi bamba kuhambisana kuta nemiphumela lemibi. Amen. Uma nje wehluleka ukuthi bamba umzalwane, kuyavama ukuthi noma ngubani ke nawe uhluleka ukuthi bamba nje, kuyavama kuhambisana lokho nemiphumela lemibi. Siphila nje bazalwane, siwabonile ema relationships lamahle lebeka mahle, kungaba emndeni, kungaba ebantu nje, kudlelana kwebantu baphilisane kahle, konakala, kubhidlika konke lokho ngenxa yokuthi kube khona umuntu wehluleka ukutibamba, wase udala umonakalo kulobudlelwane balabantu. Sibonile bazalwane nemishado lemihle that was promising. Shado abantu abame kahle, imishado lemihle, ishado lesontweni kuhle kunjeya. Kwehlisela tibusiso etikwabo bazalwane kube njeya. Kepha ngebudze bendlela naye kwehluleka ukuthi bamba kwalabanye kulomshado. Ulimala umshado, gcina umshado ungasekho. Ngoba kungekho ukuthi bamba, self control. I self control ibaluleke kakhulu. Ngiko nje nawufundza the New Testament, indzaba le yesimilo semzalwane sangempela iyagqizelelwa kakhulu lekufaka ekhathi ukuthi bamba. Sibonile futhi bazalwane kufa nekubulalana lapha nalapha emakhaya ehlukahlukene avetwa kwehluleka kutibamba. Kube khona kufa, babulalane abantu, kube nje ngetindlela futhi letibuhlungu kakhulu bazalwane ngenxa yekwehluleka kutibamba. Asikho isikhathi lesike saba indzaba etibuhlungu kakhulu ekuphilisani kwebantu njengalesikhathi lesiphila kuso lesi. Uthi ulalela uve ukuthi sekunje, sekudlwenguliwe ngala, uthi ulalele bakubulelele ngala, uthi ulalele umuntu sofeka buhlungu, uthi ulalele sekunje lokunye ngubale ngemagama abazalwane ngoba nani niyakwati. Indzaba yinye, usuka akukhona lwehluleke ukuthi bamba. Kuze kube khona tinkinga etinje. Ngawuke ngiconze ukukhuluma lokho namhlanje ukuthi uNkulunkulu asisite nathi leti lesimilo sangempela sebuKristu Jesu angabuya sisivete bazalwane. Naye ukuthi bamba kwethu. Bantu abaningi namhla, abafowethu labanye netihlobo tethu bazathi gcwele emajele namhla. Indzaba behluleka ukuthi bamba, bathi khanza bangena ekhathi ejele. Kangangoba labanye bethu, labanye basekhathi ngisho ekhathi esontweni ebandleni, labanye balahlekelwa imisebenzi lemihle, bebaqashwe kahle, basebenza kahle, bahola kahle, kuhle konke, but ngikuhluleka ukuthi bamba namuhla they are jobless. Kubuhlungu lokho bazalwane. Ngenxa nje isifo sinye yento lento leyi-one leyinkinga kwehluleka ukuthi bamba. Labanye bethu, they've committed very very serious mistakes ngenxa yokuhluleka ukuthi bamba. They are regretting today, bayizama ukuthi lama mistakes ngathi ngabe kubuyelwa emuva, but akusabuyeleke emuva because ngenxa yokwehluleka ukuthi bamba kunema consequences ke bazalwane kwehluleka ukuthi bamba, self control. Amen. Labanye ngemtimba lobuhlungu bazalwane bathole tifo, they have contracted certain diseases ngenxa yokwehluleka nje ukuthi bamba. Kube mhlawumbe kwaba khona umoya ukuthi bamba, ngabe namhla labanye bethu abekho kulesi simo lesinjengaleso. Kwehluleka ukuthi bamba kunema consequences akho, kunemphumela lemibi leyenteka kumuntu ngenxa yokuhluleka ukuthi bamba. Ngikhuluma nje manje wena nje nyalo your integrity has been compromised. Isithundi sakho nobuqotho bakho bulimele, so uyakuzeleleka, so indlela nganamsebenzi namuhla. Indzaba leyaqala khona yaqala ngokwehluleka kwakho ukuthi bamba namuhla. Ngiko namhlanje nawe nomtibuka uyadiva ukuthi ulula integrity yakho sigaba lokuso nendlela libe ungiyo nendlela libe uphakeme ngayo ku society akusenjalo namuhla ngenxa yokuhluleka ukuthi bamba. Hallelujah. Amen. Big dreams bazali banawo nema visions lebanayo alimele, it's been shattered ngenxa yokwehluleka ukuthi bamba. Ngenxa yokuhluleka ukuthi bamba nje uNkulunkulu angasengasisita abazalwane lesimilo sangempela sebuKristu nasibazalwane sisivete, sisibonakalise umhlaba usibone lokufaka ekhathi ukuthi bamba, self control. Amen. Bible iyamangalisa namhla, liyibeka ngale indlela eOld Testament lenzaba encwadini yeZaga lalithi khona umuntu ehlula ukubamba umoya wakhe, ehlula ukuthi bamba, ehlula ukuthi bamba bazalwane, tibambe, athi sikhaqa, atibambe yena uqobo lwakhe. Ungabanjelwa umuntu, uthi bambe wena, ungahlaleli ukuthi sikubambe emakoneni, sikubambe lapha nalapha, tibambe wena. Lithi ufana nemuntu bazalwane lodzile ledolobha lakhe. Kuthi bamba bazalwane sikubonile kuletha nemahlazo lamatima lamangalisayo. Ngikhumbula lenye ejayi eBhayibhelini, a young man leyaletha hlazo lelimangalisayo kwaIsrael, ligama lejayi kuthiwa Amnoni. Lehluleka ukuthi bamba kangangoba laze la commit incest, labamba dzadze wabo lalala naye. Kungigqola lokunjengalokhu lobusathane bazalwane. Asesigodlweni lo muntu adla kahle konke, anako konke, keja ngikwehluleka ukuthi bamba wathatha isive saka-Israyeli wasifaka ehlazweni, wadlwengula dzadze wabo ngenxa nje one thing, wehluleka ukuthi bamba. Ngiva buhlungu ukuthi ngenxa bazalwane yekwehluleka kutibamba labanye bethu ekhathi inkonzweni ngeke bangene embusweni wezulu. Ngeke bangene embusweni wezulu. Awusho ngisho eBhayibheli. Ngoba iBhayibheli uNkulunkulu kulobe ngenhloso ukuthi labakholwako bafanele ukutibamba. Kutibamba it's one of the fruit of the spirit. Kutibamba kungulokunye wesimilo, character yemuntu lokholwako. Ngoba umuntu okholwako must have character. Must have character lokufaka ekhathi kutibamba. Awutibambi kwakumnanzi. Awutibambi kwakuvuma. Awutibambi kwa mhlawumbe kunja utibamba ngoba kufanele. Amen. This is time to apply self control in my life. Amen. Self control. On the other hand, kutibamba bazalwane kunemphumela emihle. Hallelujah. Amen. Kutibamba unana kunemphumela emihle. Labathi bambile lapha nalapha namhla banebufakazi lobuhle abangitshela bona. Amen. Nalo ngakatibamba wehluleka ukutibamba banebufakazi labangabusho namhla ngithi nyembeti. Ngoba behluleka ukutibamba. Lalela lokwentekako nje bazalwane uma ngabe umzalwane uNkulunkulu ambusisile esimilweni sakhe sebuKristu akhona ukuthi bamba. Umuntu otibambako bazalwane uyavama ukuthi ngaso sonke isikhathi abe nekunqoba. Amen. Kuthi bamba kusiniketa kunqoba. Hallelujah. Amen. Kusiniketa kunqoba ukuthi bamba. Unqobe tonke tinkani kodwa inyama yakho uthi nqoba ngani na ngekutibamba. Uyakubala Paul lapha nabo uyakubala baseGalatia lesitalwa nako uthi ngani kodwa enyama. Lo singayekela ngokuthi 3 uthi uyekele kona umhlaba ubhubhe, isociety ibhubhe, icommunity ibhubhe. Watibamba bazalwane. IBhayibheli lithi uveta kuvela kunqoba ekubambeni bazalwane. Amen. Labatibambako bayanqoba. Amen. Hallelujah. Amen. Bayanqoba ngisho lulwimi lwabo, tinto abathikhulumako, ilanguage yabo, emagama labawakhulumako, bayanqoba ngisho ekukhulumeni kwabo. Amen. Uthi Jakobe umuntu okhona ukuthi bamba bambe ulwimi lwakhe, uthi lo umuntu ophelele indoda sibili. Amen. Nawufunda James 3 verse 2. Lithi lokhona ukuthi bamba uyindoda sibili, uyindoda lephelele. Amen. Ngoba sengathi Jakobe bekade ukuthi lo mlomo lo utentile tiga emhlabeni. Lo mlomo lo bhidlile ngisho amabandla abhidlika ngendzaba yemlomo. Ngiko asho nje Jakobe. Ngoba nangabe umzalwane lo khona kubamba imabhili ukuthi ibambe. Kuyavama ukuthi uNkulunkulu akwentele umsa unqobe. Amen. Unqobe ngisho into otikhulumako tikhone ukuthi tibe tinto etingeke tibhidlite. Amen. Ngoba uyakhona ukuthi bamba. Amen. Kuthi bamba futhi bazalwane kunema benefits lamakhulu kumntwana kaNkulunkulu esimileni sakhe. Uyakhona nje ukuthi kunqoba imizwa yakho letindoda ivala kuwe. Letindoda ivala kuwe. Uve kufuthetelela ngathi uyakwata, uve kufuthetelela ngathi ngawe ndakuthi ngathi uyamnyanya abanye, ngathi ngawe uyamvunza abanye, ngathi kusuka la kule miva emotions akho. Uve ngathi umuntu ngawulwa naye, ngawe uyambamba umuntu, sengathi umuntu ngawumtshela indzaba takhe, emotional, ube emotional. Kuthi bamba kwenta unqobe nema emotions akho. Amen. Wavumela uzosena wena vele uyakhombisana ukhombisana ekuse. Ukhiphe konke, ukhiphe ama emotions akho, uthule. Uyawukona uwona la uhambe khona kusala kulele tshani. Wonile ngoba uhluleka ukutibamba. Esikhundleni sokutibamba uthi khanza uliqhawe. Kutibamba kwenta ukuthi umlokholo wakho anqobe. Futhi ukuthi bamba bazali kwenta ukuthi unqobe ngisho sono. Dinengitono bantwana bakaNkulunkulu abathikhanza bangene kuto. Ngenxa yohluleka ukutibamba. Uthi bambe unqobe bazalwane ngoba lasibitele khona nenkosi lesinayo nemandla evangelini sinawo phakathi kwawo kunemandla ekunqoba. Hallelujah. Amen. Namhla kulenza bayinqoba bazalwane ngikhumbula Josepha eGibhithe lowanqoba nqoba silingo. Lesa esimfuna phansi ukuthi one adle sono embi kaNkulunkulu. Niyayathi indzaba bazalwane kwakuthi kwendekani esigodlweni saFaro. Ayedwa Josepha evele kuhamba amncane angenamandla political angenamandla ayinto lengenamandla nje kodwa anemandla emoyeni. Spiritually he was a giant. Amen. Spiritually he was a champion. Amen. Spiritually he was very strong. Amen. Spiritually i-character yakhe. Oyi-character yangempela le divine. Amen. Lizwi laNkulunkulu nasifika silingo. Wakhona David elo Joseph ukuthi asinqobe. Amen. Asinqobe sono. Si tough as it was. Wasinqoba. Amen. Ngoba atibambile. Ngalenye ilanga ukuthi bamba kwakho i-character le divine. Bazalwane ngenteka ngayinyaka efight inkingeni ngathi kubonakala ngathi kufight inkingeni. Kubonakala ngathi yenta abantu bayakuzonda yenta kunjani njani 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 but the God lo wathi asitibambe will always intervene. Amen. And vindicate your life. Amen. Like he did in Joseph. Hallelujah. Amen. Yes. Kuthi bamba kwenta ukuthi nqobe. Bonke laba labanqobile bazali bathi bamba. Amen. They had power. Bebanako labangakusho. Bebanayo amandla ekulwa. Bebanayo amandla ekwenta noma yini. Bebanayo amandla ekushisa imithi yebantu. Bebanayo amandla ekushayisa abantu ngetimoto. Bebanayo amandla ekwenta noma yini. Kepha abazange bakwente lokho. Ngenxa yemandla ekuthi bamba. Amen. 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 Ngibuye kuDavida naye nangicabanga lendzaba lena yokuthi bamba yekunqoba, unqobe sono, unqobe tilingo. One day David ngiyakhumbula hlushwa kamatima ngisawu. Mehlisa amenyusa afuna umgwaza ambulala. Afuna kugwaza ngumgqotshwa. Bakuyenteka phela labo labakholwako laba highly spiritual. Labagqotshiwe. Labanenkulunkulu. Bafuna kwendela phansi kokubulala. Yeah. Naye ke lokho kanjani wayefuna kumbulala. Mehlisa menyusa afuna kumbulala because of jealousy. Kuthi David uyaphumelela spiritual uyaphumelela ngayo indlela afuna kumbulala. IseBhayibheli one day solo badingelana David wamkhanzalele Saul. Amen. That's ncebo yakhe nangu namhla uqaphakile. Mgwazi. Akeva sesisedude sola kabhabhama. Mgwaze mbulale. The Lord will understand. Mene njani? Mbulala. Angathi noma basho the Lord will understand. Ngiyathwakela nje bazali washo kasho kanjalo. uNkulunkulu aka understand nawona. Udla sona bese uthi understand. In secret uthi understand no. Bathi mgwaze ulele. Mgwaze Nkosi ulele nangu nangu nangu. Baze bathi inkosi uNkulunkulu imlethile phambi kwakho nangu. Jesus. Bathi ulethe uNkulunkulu elinceko nangu. Ngiyacabanga uDavid wabinza wacabanga wabuyakha into masinyane ngqondweni yakhe. Wakhumbula. Wathi lo lolele phansi namhlanje wagqotshwa ngemazulu. Wagqotshwa uNkulunkulu. Awunalungelo lokubeka isandla ethi kwakhe. Amen. Washiya tinceku takho ukuthi akube kuthe nami. Ubeka isandla sami lokugqotshiwa uNkulunkulu. Jesus. Amen. Le ngitawukwenda just to show him ukuthi kube bengathi bambi ngangimbulele. Ngitawuthatha isigubhu sakhe semali ngihambe naso. Ngimkhombise lokuthi how powerful it is to have self control. Ngimkhombise lokuthi kube unjengami, kube wenta njengami naye, ngaba sikho la. Yeah. Kube yakibamba njengami, ngaba sikho la. Yeah. Ngifuna just to show him. Ngifuna ukukhombisa ukuthi kuthi bamba kunemandla. Ngoba namhla ubuyele ekhaya, awuphila nabantu bakhe ngoba ngidibambile mina. Amen. Wanqoba David. Amen. Amen. Ngawusho bazana singathandaza ukuthi kuthi bamba kufanana nemabhiliki noma kusemotweni noma kuphi mabhiliki. Ungakhala emotweni ukhale ngelambu salikhanyisi kahle. Ukhale ngokuthi awu ema indicator kalungi kahle. Ukhale ukuthi kunetinsambo lethi njani njani. Ihle overheater. Kuze sengiyayadi ngihamba kilometer ngethe manti ngidagcina ngifike kuyakhona. Yebo. Kodwa ngeke uhambe ngemoto ingabhiliki ngemva nangaphambili. Uze ayibhilikisa hlobo. Ngeke ngabe urisk ngempilo yakho. Yeah. Emabhiliki afanana ndawo nekuthi control ndawo ukuthi i self control cishe ifana nemabhiliki empilweni yemzalwane. Amen. Kuningi la usinza khona. Yeah. Nyalo nje ngiya angacabangani. Angacabanga nemshado wakho, angacabanga kwendani, angacabanga ukubheka kuphi, angacabanga kuyomtshela ini bani, angacabanga ucabanga ini ngelibandla lakho, angacabanga kwenta njani, noma ucabanga kwenta njani, asewucabange kahle. What about self control? What about self control? Ufuna ukudilita idolobha lakho lonke. Ngoba iBhayibheli lithi umuntu ohlula kubamba umoya wakhe. Udilita lakhe idolobha lidilite intonga lidzilikele phansi tonga umuntu wakhe. Idolobha lakhe lelihle lisale ebaleni. Ngakathandazi ngicela kubuta ukuthi ufuna ukuqhubeka yini uphile impilo lenjengaleyo na? Le ukuthi kudzilike tonke tindvonga tempilo yakho. Impilo yakho ibe impilo ngathi ingqunu, ibe impilo le vulnerable ngekuthi uhluleka nje kutibamba. Angutshele, uNkulunkulu kuniketile the power ngamandla kaMoya Ingcwele ukuthi wena ukhone ukutibamba. Amen. Ungaba umuntu lonqobayo ngokutibamba nje. You can be victorious through self control. Amen. Ubonga uNkulunkulu ngema victories lowende kuwo through self control. Yes. But mafuna kushonisa inhloko phansi ngemahloni. Nafuna kushonisa inhloko phansi because you are a failure. Ufuna kushonisa inhloko phansi ngema mistakes nemaphutha lowendile lamanyenti. Walimata nebantu through the lack of self control. Maybe you can remain as you are. But today I'm challenging you. Nawufuna kuphila impilo yokunqoba. Ufuna kuyiphila nje. Yiba umzalo sukuma phansi from today onwards namuhla. Lamandla uNkulunkulu anginike wona ngaMoya Ingcwele. I want to apply it throughout my Christian life. Amen. Ngifuna kuphila impilo yokunqoba ngikuthi ngithi control, ngitibambe. Yes, Lord. Noma semhlanganweni loshisa kanganani, ngitibambe. Yes, Lord. Ngeke iziphume mhlambe emlonyeni wami. Yes. Nengize kulwe nemuntu, ngitibambe, ngiphile impilo enqobako. Amen. Ngoba ukuthi bamba bazalwane kungilokunye lokwakha impilo yemzalwane yangempela, lokwakha i-character yemzalwane yangempela. Amen. Ngicela sike sithandaze. Baba yethu engcwele, yise inkosi yethu Jesu Kristu, nanamuhla emini sikuniketa lonke lidumo. Thank you, Lord. Ngoba Nkosi lifanele wena. Thank you, Jesus. Uyayathi indlela, uyakhile indlela Nkosi yekuthi sihambe ngayo siphumelele kulomhlaba, yekuthi sihambe ngayo sikuthokodise wena njengaNkulunkulu. Yes, Lord. Sihambe ngayo Nkosi sijabule ngetimpilo tethu kulomhlaba lesiphila kuyo, wena uNkulunkulu ukhazimuliswe ngetimpilo tethu, ngekuthi Nkosi sinikele amandla ngaMoya Ingcwele ekutibamba njengebantwana bakho. Sengathi Nkosi ungasisitha usendele umusa libandla lakho, kube ngiloyo naloyo ahambe emandleni ekunqoba, ngoba Nkosi ukuthi bamba kuvukile phakathi kwakhe, kuthi bamba kuphila phakathi kwakhe. Siyabonga uNkulunkulu wethu ukuthi usiva njalo nasikhuleka kuwe, ngoba sikhuleka ngokukholwa egameni lika Jesu Kristu. Amen. Amen.